Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Face Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate too. Ayibonanga makhomali sekhuluma ke indaba lana engayiqondi kahle. Ngicela nilalele wegazi ngizonifundela umbhalo wakhe. Ngawufaka lapha ku Instagram story. Ukuthi ushaya khonani la eduzane noma ushubhuti esingamazi angazi nami ngiyanidlulisela nje akusiwo umgosi otheni awushisi kangako awubanti uphasi nendawo lo uthi nganixoxela ngalo yabhuti wayefuna ukungilobola just because kubo uye yedwa ongashadile. I refused. Walobola omunye manje intombi oyingodosi yakhe iyifeni yami naye uGayi bonke nabakubo abapheli kwiwall yami. Nibatshele I'm doing just fine bandla. Pictures don't lie. Mayise sinaba nakubo. Lo nakubo awusondeleni khona lapha ezansi? Nakubo. Naye uGayi akapheli. Kanti phela uye oveze lesithombe thina singamazi size simcinge uMakhumalo naleya short clip ethi ke wayethi sound yakhona sengisheshe ngashada ngingalimemanga uye umfana manje lona kubo awuyindaba yana eduzane. Mina mhlanga boshela ukuthi ngihlebe into engaphelele ngiyonilanda nonke la comment section kodwa kubhala uMakhumalo ningathi ngiyahleba. Yazini ke futhi enye guys uqale wafaka uvuyo hawe yabo lo mbhalo ufake uvuyo before kwase kulandela lo mbhalo ukuthi nganixoxela ngalo yabhuti kanti thina indaba yakhe asiyithole iphelele sibone nje umfana efake le short clip ethi ngashada nginganimemanga. Hayi ke bamthelekela abantu ke TikTok bathi hayibo wena shuthi ususangene ufunani manje kuMakhumalo uzama ukuzenza ubaba wakho. Ngathi mina uTikTok angithembi kahle angenza lwami ucwaningo ngambuya noMakhumalo ngamthola. Ngathi ke ngizobona kuye intombazane ukuthi akafihlile yini makukhona umjolo. Ngiphithizelile khona ku-wrong ngiphithizelile. Ngathola isithombe esisodwa ukuthi sinye phela isithombe anaso kuMakhumalo nomfana. Usefika nalombhalo uqale wafaka uvuyo kuvuyo ushaya ingubo zakhe kade lotsholo. Nawo umbhalo. Into ke engibamba kancane kulombhalo ukuthi nakubo. Iwuphi lo mndeni ophithizela ku-social media nengane yabo? Bestoka ubani? Intombi ke engalotsholwanga ukuthi akwanqaba yena ukuthi bemlobola. Makuuye wegazi ngithi kahle kahle uhambe ethembisa ukulobola yonke indawo. Ngoba phela noMacele sigudlulwandle naye wasuzomlobola khona ngasolwandle. UMacele shothi nje season 3 weguys kuzobe sekukhulunywa indaba yokuthi wamshiyelani lo yayana esechaza. Le video ayikho serious kodwa mawufuna ukungithethisa ngoba ke ungaphathekile kahle ayikho inkinga. Bengithi ngiyawavala ama comments ngabe ngathi ngizovalela nabanye abangenankinga. We guys ngishilo ukuthi into engisazenza manje azikho serious ayixoxe sayidlulela. Nawe uyabona ukuthi awumgosi lona kodwa mgosi awushisi kangako awubandi uphathi nendawo nje. uMakhumalo sisanda kumthola sesimthola futhi ngathi akekho kwi-picture. Nami ke ngididekile njengani. Kodwa mina ngibona ukuthi bengabe bethandana okutheni enesithombe esisodwa. Noma uMakhumalo ubambele ya method yavula ukuthi faka sibe senye isithombe ulinde. Mase kusubona ukuthi wenza izinto ezihambisana ukukhuluma nokwenza kuyafana usungasigqisha ke ithombe. Angazi ngiyacabanga. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye.